uNkulunkulu senzele umusa omangalisayo egameni likaJesu. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu othembekile. Amen. uNkulunkulu uthembekile. uNkulunkulu unendlela yakhe nje yokuthembeka. Amen. Nendlela yakhe nje yokuthembeka. Ezinye zezinto uma zisenzeka uye mhlambe ungasola noma yini. Kodwa ubona emva kwesikhathi ukuthi uNkulunkulu wayenza nje ngendlela yakhe. Ezinye zezinto uNkulunkulu asifihlela zona ukuthi angasitshela ukuthi yini ezokwenzeka after lokho kwenzakala namhlanje. Amen. Wasifihlela lokho nje thina siba nokwazi mhlawumbe okuzokwenzeka namhlanje kodwa singazi ukuthi uNkulunkulu yini asibekele yona ngakusasa. Amen. Yikho ke nje ukuhlala ethembeni simethemba uNkulunkulu. Ngifuna ufunda ivesi apostoli kodwa inhliziyo yami igcwele ukumbonga uNkulunkulu ngendlela esimanga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, inhliziyo yami igcwele amahubo amaningi. Amen. Unyaka usiyophela nje bazalwane, kuningi uNkulunkulu asenzele khona. Singeke shalazele bazalwane, sijahe sifuna ukujaha la sijahe khona. uNkulunkulu usenzele into enkulu. Sajabula. Amen. Ngicela ukudlula la apostoli 2 minutes owodwa bese sifunda leli vesi. Ngoba ngizoba mningi kakhulu bazalwane, ngivumeleni nje ngibonga uNkulunkulu ngalokho. uNkulunkulu bazalwane uthembekile. Uthembekile. Sizokhumbula abantu kulonyaka besilindele umntwana uOneswe lenkosi. Amen. Bese semthandazweni ukuthi akafike ephilile right. uNkulunkulu wathembeka kulokho. Amen. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, asikuthathi kancane neze lokho. uNkulunkulu sisenzele umusa kulokho. Ensukwini zokuthi kufike yena ke ziningi izinto ezenzakalile bazalwane. Umuntu eliswa ngayo yonke indlela. Kodwa ke uNkulunkulu wamanje ethembekile. Ngiyakhumbula ngifrustrated ngendlela engakazi ibonwe. Ngafunela umpostoli ngithi hey baba kuyasinda kona. Amen. Hallelujah bazalwane. Ngamtshela ukuthi hey ngizwa ngisindelwa kunesimo sesenzakalile. Lapho engisebenza khona kuthiwe nje banginikeza i-dismissal eformal. Bangibhalela nencwadi kwathiwa siyaxoshwa emsebenzini. Amen. Ngixoshwe emsebenzini bazalwane, akukho lula. Silindele umntwana ukuthi afike. Bazokwazi bake baba nabantwana ukuthi kuyizindleko nje ukuletha umntwana emhlabeni. Amen. Kwenzeka lokho ke nakhona ngixoshelwa nje into ebhedayo, into engenamsebenzi walutho. Amen. Uma ngixoshwa ke bazalwane, for your information, email nje engaresponda ngayo ngiresponda ngelaptop yomsebenzi. Ngiresponda izinto ezipersonal. Nakhona ukuthi ngamsukela ngambhalela kwi-private yena wa responda kwi-email yasemsebenzini. Uyabona nje ukuthi bese ufuna ukufaka ezintweni ezingatheni. Amen. uNkulunkulu wangifundisa ezinye izinto ngakho lokho nje ukuthi ungabi na icomfort. Kuyenzeka usemsebenzini opermanent ujike ube unemployed. Uyaphela upermanent umsebenzi. Uyaphela nje. Upermanent unga apply ngisho uapply urelaxile vele uphela umsebenzi. Amen. Kodwa ke kwenzeka lokho ke kwakuyi-email nje sasikhuluma naye private maqondana nebusiness esasithi siyaliqala. Wayithatha indaba yena wangibhalela kwi-email yomsebenzi ngokuthi unayo. Mina sengiya reply ke kulisonto futhi ngibuye esontweni. Amen. Yazi uzoxoshwa nje uvele esontweni. Amen. Kulisonto nje ngisekhaya, i-laptop yomsebenzi bazalwane kuyenzeka ama-emails uyakwazi ukasebenzisa kodwa umsebenzi ngangawasebenzisi, ngangisebenzisa ama private. Yena ingxoxo esikhuluma ku-Gmail wayithatha wayifaka ngapha.
ngithe mangifika ngakusasa emsebenzini kwathiwa wena ngesikhathi somsebenzi wenza into zakho. Baprinta lama proof kwathiwa nayi email oyibhale ngelaptop yomsebenzi. Ngenxa yalokho ke une hearing. Siyakususpend hamhlale ekhaya. Amen. Ngihamba ngekhaya mama ngimtshelanga nje bafuthi awasheshe wabuya namhlanje. Haleluya. Uthe washeshe wabuya ukuthi hayi ngisheshile namhlanje bangidedelile. Amen. Ngenzela ukuthi angabe frustrated uyithwele lo muntu. Angengamtshela ukuthi hey imsebenzi awukho mhlambe ngingashe kwenzeka ezinye izinto. Ngathi hayi ngisheshe ngaphuma basheshe bangidedela. Amen. Ngaba buhlungu kakhulu enhlizweni yami ke bazalwana ngifuna ukuchaza into eningi ngoba ngifuna ukuya evesini. Ngiyafakaza nje kafishane kulo 2 minutes ukuthi njoba siqeda unyaka uNkulunkulu ziningi izinto asenzele zona. Masi lapha nje eBethel kuningi ebesingakwenza kodwa sikhetha ukuthi size la. Kumnandi lokuhlala nemndeni emakhaya. Kodwa mawubuya ubheka uNkulunkulu uthi hey bazalwana ngiyanithanda kodwa ke khona into uNkulunkulu angenzele yona. Amen. Nteteleni ngihambe ngiyomkhonza. uNkulunkulu wenza lokho ke bazalwane kwane frustration nje fast forward isimo sangaba sihle luckily bazalwane kwaku July kwathiwa ngigcine ngoJuly ingane izofika ngoAugust 8. Amen. Luckily kwakhona ama savings akhona kanye nanokuthi medical aid yayi up to date up until that date yayizodonsa ekupheleni kwenyanga. Shuthi sasakha vat. Ngoba uNkulunkulu nento zakhe nje zokwenza basalwane. Ngatshela umpostoli ngathi impostoli nginalesi simo esesingehlele. Angazi ukuthi ngizokwenza njani. Amen. Impostoli wangiqinisa abazalwane ukuthi njalo kwezinye izinto ungabobheka iside el wrong. Eminye iminyango ayivuleki ingeke evalekile. Amen. Namhlanje ngimi ngesibindi nje uNkulunkulu ngiyambonga ungigixabeze ngomsebenzi omshasha. Amen. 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 Ngisachaza usizo oluningi bazalwane kodwa mangibheka imali yakhona icishe ithay times ake times 2. Amen. Okugcina upayroll wakhona uphesheya iqhamuka nje vela overseas ayinibusisi inkosi ufuna ukusho lokho nje bazalwane ngangifrustrated ngenye indlela kodwa ke namhlanje ngibona ukuthi kwabangcono ukuthi uphele lo waphelayo. Ezinye izinto ungazi ucisha ukuyibulala nje kanti kuseqebeni nomdala wethuko. Ngoba uNkulunkulu unokwenza ngendlela yakhe. Silapha ke Bethel sizobonga uNkulunkulu. Ngicela ke sifunde iBhayibheli bazalwane egameni lika Jesu. Haleluya. Bengithi angidlule kulokho bazalwane ziningi izinto uNkulunkulu esimbonga ngaso. Asikwazi ukuthula. Amen. Sizofunda kafishane apostoli ngicela ukufunda nje kafishane la incwadi yamakhosi. Amen. Amakhosi 1 King chapter 13. Ngicela siqale kuverse 1 wakhona. Ngizizoma nje masiqhubeka kodwa ngicela siqale sifunde lapho 1. 1 King chapter 13 verse number 1. Amakhosi. Ngiyacela bazalwane mekhona ofundayo angifundele ningadinwa abantu basekhaya. Amakhosi okuqala lapha ku number 13 ngiyacela umuntu wasezulwini sishumayele nawe. Amen. Amakhosi okuqala chapter 13 verse 1. Yebo. Bheka kwavela kwaJuda
umuntu kaNkuluNkulu ngezwi likaJehova weza eBhethele uJerobhowamu wayemi ealtare ukushisa impepho. Wehla izwi likaJehova lifika ngomuntu kaNkuluNkulu liqonde eBhethele lifika nomuntu kaNkuluNkulu. Amen. Hallelujah. Qhubeka ke. Walibiza ialtare ngezwi likaJehova wathi, Altare, altare, usho kanje uJehova uthi, bheka kuza kuzalwa umntwana kuyo indlu kaDavide, uJosiya igama lakhe. Uyakunikela phezu kwakho ngabapriest bezindawo eziphakemeyo abashisa impepho phezu kwakho. Bashise namathambo abantu phezu kwakho. Amen. Wabanika isibonakaliso ngalolo suku wathi, yilesi esisiboniso uJehova akhulume ngaso sokuthi, bheka ialtare liyakudatshulwa, umlotha ophezu kwalo uchithwe. Amen. Qhubeka sesikazi. Kwathi inkosi sizwile izwi lalowo muntu kaNkuluNkulu alibiza ngali altare laseBhethele, uJerobhowamu waselula isandla sakhe ese-altare wathi, mbambeni. Kepha isandla sakhe aselulela kuye sashwabana, akaba namandla ukusibuyisela kuye. I-altare ladabuka, umlotha we-altare wachithekela i-altare njengosiboniso asinikile lo muntu kaNkuluNkulu ngezwi likaJehova. Amen. Qhubeka kancane sesizoqeda. Inkosi yayisithatha yathi kulowo muntu kaNkuluNkulu, ake unxuse phambi kaJehova uNkuluNkulu wakho, ungikhulekele ukuba isandla sami siphiliswe. Lo muntu kaNkuluNkulu wanxusa kuJehova, saphiliswa isandla sakhe saba njengakuqala. Amen. Bible ke esilifundayo ngicela uthandaze sisiqhubeke. Lingamandla izwi lakho uNkulunkulu wethu liphefumulelwe kuwe. Khuluma kahle uNkulunkulu ngalo, inhliziyo yethu siyinikela kuwe, sivulele wena. Khuluma Nkosi silalele egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ungavali sisiBhayibheli lakho. La esifunda khona bandla lasekhaya sifunda incwadi la kuMakhosi unumber 13. Siqale phezulu, iBhayibheli lisinikeza ibackground ethile ngale ndaba eyenzakalayo. Zoba very short bazalwane maqondana nale ndaba ngoba umyalezo kuyo mfishane. Bible ke lithi ngalesi sikhathi kwase kushone inkosi noma inkosi uSolomon yayisiphangalele kulesi sikhathi. So inkosi eyayi very careful ngezinto ezazenzeka eBhethele. Amen. Lithi Bible ke uma kudlula yona ababesele basala uqhubha umsebenzi wenkosi eBhethele abenzanga njengalokho inkosi eyayikhona yayenza. Hallelujah. Lithi Bible njengoba sazi ukuthi ke bazalwane ke ngizokwenza isibonelo nje ukuthi sikule ndawo yaseBhethele futhi sazi yonke into eyenzeka khona. Uma qhubeka isikhathi izinsuku zihamba uthatha abantu abayosala lapha eBhethele eminyakeni eminingi ezayo bengabe besenza njengoba bekwenziwe eBhethele. Amen. Lithi iBhayibheli ke iBhethele indawo la uNkulunkulu ayehlangane khona nabaprofeti bakhe. It was a meeting point la khona uNkulunkulu ebonakele khona. Hallelujah. Abavuka khona ke bevuka ehambeni kwesikhathi base befuna ukuzenzela ezabo izinto eziseceleni. Ayinibuzisa inkosi. Lithi iBhayibheli ke njengalokho uNkulunkulu wayelihlonipha iBhethele, eyihlonipha le ndawo nesigameko esake senzeka khona. Lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu wayesekhipha umprofeti wakhe ezulwini. Amen. Ukuthi iya uhambe liBhethele uhambise nansi message.
Amen. Ngalesi sikhathi ke inkosi eyase uSolomon ingasekho abavuka khona babengayisabi neindlela zomprofeti owake waphila phambi kwabo. Haleluya. Basala benza umathanda. Inkosi ke isezulwini lithi iBhayibheli yayisithumela umprofeti ukuthi aye eBethel. iBhayibheli ke lithi izinto ezazenzakala eBethel, abapriest ababemiswa babengasamiswa babumpostoli ngendlela yakwaLevi. Kwakungasalandelwa imithetho uma kukhethwa abapriest, base bekhethwa ngokuthanda kwenkosi ebusayo. Lithi iBhayibheli ngishi ialtare lakhona lalingasabaselwa inkuni ekwakufanele zishe altare, ngoba kwakunohlobo lwamalahle okwakufanele lihlale livutha khona ealtare. Kodwa lithi iBhayibheli lo owayekhona after Solomon wenza umathanda wakhe wafaka abangani bakhe ekhundleni eBethel. Amen. iBhayibheli ke elingcwele selikhipha umprofeti nemessage. Imessage akeza nayo lithi iBhayibheli nina into eyenzakala. Lithi iBhayibheli umprofeti waprofeti into ukuthi nina kuleli altari ansena mahloni senibulala ngisho umuntu nimenza umnikelo khona ealtar. Akusagcini kuhlatshwa izimvu neingqama, ngisho nabantu sebeyanikelwa kuleli altar. Amen. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ke wayesenza isibonakaliso ukuthi manje ngayikholwa lento esho umprofeti. Lithi iBhayibheli kwahlephuka ialtar kwachitheka kwamlotha wawushisa izinto esasise altar. Lithi iBhayibheli owaye inkosi wazama ukurefuse ukukhuza imessage eyayiza naye washwabanelwa isandla. Kwakhala yena wathi umprofeti ngithandazela isandla sami sibuyele kwiposition. Lithi iBhayibheli wamthandazela disobedience enjalo. Lithi iBhayibheli isandla sakhe sabuyela endaweni yaso. Kodwa uNkulunkulu wangashintsha ukuthi ngizile maqondana nezinto enizenzayo eBethel, because healing ayisusi irresponsibility yezinto ekufanele uyilungise. Uthi ufika ugula wathandazelwa akusho ukuthi hlala ke ezonweni zakho. Repentance is required even ususindile kulokho bukufisa. Responsibility remain. Even after mangalis, you are required to comply. Amen. Sisi ngifuna sifunde nawe kafishane. Mangisamareza le ndaba baba umpostoli. Lithi iBhayibheli ke lo mprofeti lo wakhipha leyo message ke ngenxa yezinto esasenzeka. Funda kafishane. Konke kufanele uyifunde lapho. Uzofunda lokho sithandaza. Amen. 1 King 13. Ungalahle kushumayela nawo. 1 King 13. Ngicathi ugcine ko4 lapha. Qhubeka ke. Verse 7. Yebo. Yayisithi inkosi kulowo muntu kaNkuluNkulu, woza siye ekhaya uzihlumelele ngikuphe isipho. Kepha lo muntu kaNkuluNkulu wathi enkosini, noma unginika ingxenye yendlu yakho angikuya khona nawe. iBhayibheli ke lithi inkosi eyayibusa iBethel ngaleso sikhathi after isikubonile okwenzakele, yayisithi ke kwindoda kaNkuluNkulu, woza sihambe nawe siye endlini yami. Cela ningibekezelele bazalwane, this background is very important. Yayisithi ke inkosi asambe siye ekhaya lami ngikunikeza ukudla. Wayesethi nophendulayo,
Kepha lo muntu kaNkuluNkulu wathi enkosini, yebo, noma unginika ingxenye yendlu yakho, angikuya khona nawe. noma unginika ingxenye yendlu yakho. Umethi ingxenye bazalwane, this is the king akakhuluma nayo. Umethi noma unginika ingxenye, it's not just a portion. Ingxenye yenkosi, it's too much. Amen. Uthi noma unganginika lokho, kubeka sisi. Futhi angiyukudla isinkwa, ngiphuze amanzi kuleyo ndawo. Into emenza sho kanje bazalwane, izwi likaNkuluNkulu likhulume naye labakliye. eBhethele uyise imessage, ungadli okudliwa khona. Imessage yabakliye. It was a direct instruction from God to the prophet. eBhethele mawufika khona, this is the message. Isho imessage, ungabuyeli nangendlela oze ngayo. It was clear. Kubekake. Oh Lord. Ngokuba ngayalwa kanjalo ngezwi likaJehova ngokuthi awuyikudla sinkwa, ungaphuzi manzi, ungabuyi ngendlela oze ngayo. Yebo. Wayesehamba ngenye indlela, kabuyanga ngendlela ebeze ngayo eBhethele. Wayesenza ke bazalwane njengalokho izwi limyalile. Itim engifuna sithandaze ngayo kule verse ilento ethi disobedience is costly. Yabiza. Mangithi costly, ungayithatha sheep uyafa nokufa uma ungalalele. Ukungalaleli kuyakwenza ufe before time. Amen. Ukungalaleli kuyakuphuca idestiny noma ngabe uNkulunkulu beyikhulumile. Disobedience is very costly. Yabiza lento. Wayelwa ke ukuthi ungadli. Imessage ekuleli verse elinqwabe silifundayo lithe ungadli la uyakhona. eBhethele ushumayele ujike ngenye indlela. Ungadli okuzobe kudliwa khona. Umethe ngadli akakhulumi nje just ukudla. It's a separation and it's a set apart. Because lendawo yayingasesiyo into ekwakufanele ibe yiyo. Abantu bathatha advantage benza noma ikanjani endaweni esinomlando kuyo. Amen. And then kwakhishwa ke lo myalezo lo, so thandaza very short. Qhubeka kancane. Kwakuhlala eBhethele umprofeti omdala. Amadodana akhe afika amtshela yonke imisebenzi yalo umuntu Sesiyafika bazalwane. kaNkuluNkulu abeyenzile ngalolo suku eBhethele. Namazwi Lithi iBhayibheli ke lapha kuleli yaBhethele, because iBhethele ngikhuluma ngalo, it is a second round. Thina sikwi first round, this is the first round Bethele. La khona way altar likaNkuluNkulu lisahleze endaweni yalo. Asazi kwase usompostoli abayovuka bayokwenza njani. But this current Bethele, iBhethele right. Lapha ke sifunda khona, sifunda nje umlando ngendawo ebizwa ngeBhethele. Lithi iBhayibheli ke kule ndawo le yaseBhethele kwakukhona babumpostoli umprofeti omdala khona. It is an old prophet. Ihlala khona eBhethele. Funda ke kwenzakalani ngalomprofeti omdala. amadodana akhe afika amtshela yonke imisebenzi. Kubukeka sengathi wayenamadodana lomprofeti. Amadodana akhe afika amtshela yonke imisebenzi umprofeti kaNkuluNkulu afike wayikhuluma. Ayamreportela kufika indoda ivela kwaJuda yasho lokhu nalokhu. Ithe isakhuluma kwehla umlilo wahlephula noma kwahlephuka ialtar, isandla senkosi sashwabana. Bachaza indaba eyenzakele, bachazela bani? The old prophet. Kubeka ke kancane.
namazwe bewakhulumile enkosini Yebo. uyise esetsheliwe Oh bazalwane. uyise wathi kuwo uhambe ngayiphi indlela na Uyise ekhulunywa ngomprofeti omdala usebuza ukuthi lo obefikile yiphi indlela kahambe ngayo. Bamiyalela ke direction kwenzakalani. amadodana ayebonile ukuthi uhambe ngayiphi indlela lo muntu kaNkuluNkulu wavela kwaJuda wayesethi kumadodana akhe ngibopheleni imbongolo ambophela ke imbongolo wayikhwela Yebo. wamlandela lo muntu kaNkuluNkulu wamfumana ehlezi phansi kweokhi wathi kuye wena umuntu kaNkuluNkulu lo owavela kwaJuda na wathi nginguye Into engishaka lo mprofeti ngiyayibuza mpostoli usehlaleleni manje ngaphansi komthunzi weoak uhlaleleni phansi komthunzi weoak lithi iBhayibheli ke wamfica umprofeti omdala ke ehleli lapho ngaphansi komthunzi weoak siyafika ke manje yebo Nkosi wayesethi kuye woza siye ekhaya uthole ukudla iBhayibheli ke lithi umprofeti omdala inxaki yami uhlele eBhethel amen akunankinga ke nokuhlala kwakhe kuleli yaBhethel iproblem ukuthi the system of that place was upside down but kukhona umprofeti omdala eBhethel izinto ziqhubeka nje ziyaguquguquka indoda endala ihlele eBhethel haleluya ithule nje hlehla inkosi yenza noma kanjani kodwa ke praise be to God bazalwane praise be to God ngabantu esibavusela uNkulunkulu kulezi sikhathi sine assurance ephelele ungehlala eBhethel kungalungile ubizwa lapha epulpit ukuthi awenzanga kahle ilona Bhethel esilasiyo ke lelo elingathuli izinto zonakala kubeka kancane doda endala ihlele eBhethel thule tu kepha wathi anginakubuya nawe usethi ke lo omncane anginakubuya nawe anginakungena kwakho nawe anginakho ukungena kwakho nawe futhi anginakudla sinkwa ngiphuze namanzi nawe kuleyo ndawo futhi anginakudla sinkwa ngiphuze ngisha amanzi nawe uyibambile into evele ezolweni bazana ngicela nisithi ukukhula mbijana ngicela ngilalele ngomoya kule landelayo ngicela ngilandele ngomoya yebo Nkosi ngokuba kwathiwa kimi ngezwi likaJehova yebo awuyikudla sinkwa ungaphuzi amanzi khona ungabuyi ngendlela oze ngayo yebo wayesethi kuye nami ngingumprofeti njengawe okay kwakhuluma kimi ingilosi ngezwi manini basala cela la sibambe ngomoya le lo mprofeti omdala useBhethele angazi ukuthi akasaprofeti ngani correct ngeBhethel iBhayibheli ke lithi lo mprofeti omncane lithi iBhayibheli ke wathunyelwa lo myalezo loyo mawufika lo myalezo into engishaya amakhanda namathambo lo uyachaza ukuthi kuthiweni kadeza la usethi ke lo nami ngingumprofeti njengawe ezinye zezinto that is ezenza umonakalo enkulu endlini kaNkuluNkulu akuvelanga abantu ngaphandle kuvuka umuntu ngiyakholwa nami ngikholwa njengawe ngiyashumayela njengawe I am a prophet uchaza ukuthi lento itsheliwe nami ngitsheliwe lithi iBhayibheli uthi kufika ingilosi yangihlebela lithi iBhayibheli waqamba amanga phambi kaNkuluNkulu haleluya funda umuntu kaNkuluNkulu nami ngingumprofeti njengawe
Kwakhuluma kimi ingilosi ngezwi likaJehova ngokuthi mbuyise uye naye endlini yakho ukuba athole ukudla aphuze amanzi kodwa waqamba amanga kuye. iBhayibheli ngasekugcineni lithi waqamba amanga kuye. Oh Nkosi help us. Zothandaza very short. Ngingumprofeti namnje ngawo. Siyafana. Leli verse aliraise disobedience nokuthi abaprofeti abancane babe udlambedlu bangacontroleki. Cela ukuyiayina leyo. Alenzi kube khona irebellion. Kodwa ke nawe as a young prophet, check at the standing of an old prophet. Bawuhlalelene Bethel ufana nami. Simple question. Yini wena kufanele udle Bethel, mina kungafanele ngidle? Yini come on Paul. Ufana nayo. Yini into esisherayo? Mina kuthiwa ngadle wena uyahle Bethel. Uyi-resident uhlala khona. Ukuba bekukhona into eclean eBethel bekuzoshiwo ungathinti lutho kuleli yaBethel. Nawe prophet ubaliwe. Ezinye zezinto very dangerous to the voice of the Lord. Abaprofeti abahlele eBethel nalo lelo Bethel lelo izitsha zakhona zi-upside down. Uyaliwe kwathiwa laphana kunikelwa ngisho ingane altare. Into yamphula amathamba ilento ukuthi ngumprofeti nami nginjengawe. Ngoba ezinye zazona esizenzayo sibona ngathi zimnandi masizidla nabazalwane. Disobedience is disobedience. Nakubani awukwazi ukuthi ngoba siku under i-covering eyodwa ubaba umpostoli bese sithi lesikwenzayo ku outside is right. Ngoba ezinye izinto zabantu mase befuna ukuganga bakulandela identity ukuthi babuhlonga hlukile. Siyakholwa sobabili. Ingxaki into engifuna ukuthandaza ngayo i-obedience ivela bazalwane. This was not just an indirect obedience. Noma bazalwane ngazoyichaza njani lena. Kwakhulunywa naye waba clear nge-instruction. Ungadli, ungathinti lutho. Phuma ngenye indlela, ungajiki ngendlela ongene ngayo. iBhayibheli ke elingcwele selithi wakwenza lokho. Amazi usehlaleleni ethunyiwe. Ezinye zezinto ziyokwehlela ngokuthi uhamba uhlala nje phansi kwemthunzi uthunyiwe. Iya lapho uthunywe khona uphindele ekhaya. Usuhamba uhlalela imthunzi ongayazi. Kuyohlangana nabawo abaprofeti abadala bakudisturb to your journey. Hallelujah. Ngihambe nihlala. Mthunyiwe. Ngabathunyiweyo nina. Hallelujah bazalwane. Nina ningabathunyiwe. Musala ukuhamba nikhosela yonke imithunzi eningayazi. Ningabathunyiwe. Nishunya izizwe lipho. Musala ukuhamba nihlalela abaprofeti eningabazi. You have been sent. Instruction clear, bazalwane. The instruction is very clear. Musudla
Funda sisi kancane siyathandaza manje. Wayesebuya ke naye wadla endlini yakhe waphuza amanzi. Akanqotshwanga ezinye zezinto. Akashushiswanga. Kwaba ingxoxo nje. Yamdeceive. Because lithe iBhayibheli kuyoduka nabakhethiweyo mangenzeka. Kuyobe kungekho sathane. Kuyovuka umuntu nje athi thina nawe singaba ndawonye. Unezwi wena. Funda sesikancane siyathandaza. Siyathandaza manje bazalwane. Kwathi besahleze etafuleni izwi lika Jehova lafika kumprofeti owambuyisa. Wamemeza kulo muntu kaNkuluNkulu owavela kwaJuda wathi, Okay. Ukuze sihambe sonke. Sebehlele etafuleni sebedlile. Mabeqeda ukudla. Kwa prophet indoda endala ebihlele eBethel. Ya prophetha ngaye. Hallelujah bazalwane. Kwathi 1 kuprofetha umprofeti obengasaprofeti. Ngenxa ukuthi wena awulalelanga. Walalela umprofeti obengalaleli. Oh God help us. uNkulunkulu kwamphoqa ukuthi ngoba isihlulelo size kuwe. Bazalwane kuthi ngisho lento ngesibindi baba umpostoli. Amanye ama disobedience. Ukuba disobedience akusiyi into ye group. Kuqanjwa amanga lithi iBhayibheli waqamba amanga ngoNkulunkulu. uNkulunkulu waqedwa wakhuluma ngaye. Sekukhulunywa ngawe kuye. Because ukuhlulela disobedience kwakufunwa wena nje. Funda kancane. Wathi usho kanje uJehova uthi njengokuba ungalilalelanga izwi lika Jehova ungagcinanga umyalo kaJehova ungagcinanga umyalo uJehova uNkulunkulu wakho akuyala ngawo kepha ubuyile wadla waphuza amanzi endaweni athi ngayo kuwe ungadli sinkwa ungaphuzi amanzi isidumbu sakho asikungeniswa ethuneni lawo yihlo. Awuyungcwatshwa nakini. Uyongcwatshwa khona lodle khona. Haleluya. Bhayibheli lingcwele sesithandaza abantu basekhaya. Sekubuya umuntu oqamba amanga. Wathi ingilosi kaNkulunkulu ime phambi kwami kwathi wasambe siyodla. Oh. Khona wazi wakhohlakala. iBhayibheli ke lithi sekwenzekile lokho. Izwi likaNkulunkulu lafika kulomprofeti. Lathi mtshele ukuthi akeze ungcwatshwa emathuneni akubo. Usazongcwatshelwa khona eBethel. Kusho umuntu othe kuwe idla. Kuba uyena othunywayo ukuba alethe judgment kuwe. Bazana ngifuna ukuthini la? Iobedience angeke ukwazi ukusandulela if you disobeyed. Awuba nezaga uthi awukwenza wedlala ikeyboard esontweni. Haleluya. Awuyikhipha into enjalo. Uyayimela wedwa kwi-disobedience. I-disobedience ke inzima bazalwane iyabulala uma ingaqashelwe. Vala ke sisikancane kule verse sijumpe in 2 minutes ngifane ngithandaze la. Masishana. Kubeka kancane sisikhona indawana engifunayo then we pray. Kwathi esedlile esephuzile wambophela imbongolo yena lo mprofeti abembuyisile. Umprofeti ke obembuyisile wamlungisela ngisho imbongolo wamfaka uhamba ofa. Because ezinye zezinto bazalwane ezinzima ngokungamlalela uNkulunkulu. Ukungamlalela uNkulunkulu bazalwane ezinye zezinto that is very costly. Zinomphumela omubi. Ungamlalela uNkulunkulu. Haleluya.
because lithi iBhayibheli ke fast forward ngicela ukuyiforward le bamfaka ke emphongolweni wakhe wahamba naye lithi iBhayibheli wathi sahamba endleleni kwaqhamuka ibhubesi layeka ihashi lahlala yena lambulala kanjalo ke wafa umprofeti uthe esefile umprofeti omdala kwawuyena otatazelayo wahamba umncwaba ke emathuneni nabo ngapha kuleli Bethel corrupt into uNkulunkulu akayigcinazele enhlizweni yami ngaleli verse bazalwane ukuthi ukulalela lokho uNkulunkulu akakushilo kubalulekile and into uNkulunkulu eyenze ya direct kuwe inama consequences angekho mahle uma wena ungasalaleli akekho umuntu onegunya lokwenza ukuthi ume ngaye ukuthi awulalelanga kulento disobedience bazalwane wena oyimelayo lo okonsile nayo uyoyandulela naye ngokwakhe but wena angeke ube nakho ukuzandulela masifunda uGenesis sithola uAdam noEva babe yaliwe bangahle iBhayibheli lingcweleke lithi kwafika inyoka nayo yangeza iphethe ibhamu nembese esabekayo yabadisiva ngamazwi amnandi uke wanichazela yini ukuthi maningahla niyofana naye lokho kwabenza banqanelwa badlula ukulalela uNkulunkulu because ezinye izinto singakwenza uzibone zizinhle kodwa zikwenze ungamlaleli uNkulunkulu amen lendoda esifunde ngayo bazalwane in closing yayinqumele yona that I will obey the Lord angengivume noma ngabe nginikwa uhalf wombuso wenkosi akukho mali engangidida akukho ngcebo engangisusa kodwa igade enye into engakususa ukuba ube deceived haleluya bazalwane uNkulunkulu ngithume nje lapha uthi because sikwi all believers and sizoqala unyaka and siqeda unyaka vula ama Ariel akamoya be obedient to the Lord lithi iBhayibheli elinye lamabandla umpostoli uPaul ayeshumayela kuona lalithandeka kakhulu kuye ngobani wayethi noma elifundisile lihambe lihlale phansi lihlole manje sinesizukulwane siyavilapha to read the word of the Lord uNkulunkulu is bringing awakeness in the church uthi ibandla alihlukane nokuhlalela imthunzi elingayazi because there are kunaba prophet abadala abaphumileyo abasane ndaba nombuso kaNkulunkulu iagenda yabo it to deceive the young ones nabakhethiwe makungenzeka inbusisi Nkosi kuphuma uhlobo njalo ezweni kuba lidukise nabakhethiweyo kuthiwa siyamazwa wayevuta kwenzakalani waphazamiswa ingceko wayekukholwa because ezinye zeyingceku azisayi lesiyakhona ayisayi lesiyakhona futhi azisena ndaba their agenda is to deceive the church ufuna ukuthandaza uNkulunkulu uthi asilalele ngomoya kulesi sikhathi sikhonza lapha abanye bethu base Holy City
kodwa kuyenzeka singafellowship eHoly City njalo. Ingakho lithi iBhayibheli qaphelani imthunzi enicuthela kuyona. Angisele uzokhanda amasonto amuthi isonto lami lo yilo. But vula amehlo. The time sikhathi sinzima. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ke ensimini bamunqwa. Balahlekelwa idominion. Bese ensimini yase-Eden. Because ukungalaleli kunezinto okukhosta zona. Uma ungafanga ugcina ungafikanga la kufanele ufike khona. Quickly, fast forward bazalwane. uMoses wayeyaliwe naye. Khuluma nedwala. iBhayibheli ngongalaleli walishaya. Ngoba idisobedience akusiyo ezinye izinto engathi nzima no ayikho nzima ukwenza into outside the will of God and the word of God. Leyo nto ibizwa ngedisobedience. Noma ngabe uyenziswa ubani. Awuyuma ngisho nangonkosikazi wakho. Uthi lo wangishadisa yena Nkosi. Disobedience bazalwane, it's very very critical and serious and iya individual ayizi kwi group. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uMoses ke kwathi wakakhuluma nedwala wangakhuluma nalo walishaya. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamthatha wamkhombisa izwe. You will see idestiny ebekufanele ufike kuyo, but unfortunately ngeke usafika. Wangcwatshwa lapho ke lithi iBhayibheli isidumbu sakhe saba ngoSathane nobani nobani. Hallelujah. Because he disobeyed. Ungamlalela uNkulunkulu kungakhosta nekusasa liprofetiwe. Uhlelele ukuthi wena mawuqeda isikole uzosebenza la. Ushintshe ishowe upside down. But disobedience ikwenza ungafiki. Ayikho very painful bazalwane. Ngokuthi uyibone into uNkulunkulu akade kuhlelele yona. Uqeda ungayidli ungayenjoy. Because ukungalaleli manje kukhosta ikusasa. Ungamlalela uNkulunkulu okwamanje, but kukhosta ngunaphakade. Be obedience to the Lord. Noma yini ayishoyo yenze, angayishongo ungayenzi. Hallelujah. Nkosi ayinibusise. In closing, Pastor, bengizowakhotha wonke lamakhosi lawo. Kodwa ngizokhumbula ukuthi uKing Saul naye bazalwane walahlekelwa ubukhosi bakhe. Wathe yaliwe ukuthi ayobulala ama-Amaleki. Wabulale wonke. Prophet ngethana. Ungashina into yenye. Ukungalaleli kwenza lokho kwenzayo kube ngathi right kanti wrong. Wena ucabangela uNkulunkulu kanti une disobedience kuloko kumcabangela uNkulunkulu. Phela into akayishilo basalwane. Leza akayishiyile. Kwangasiza ukuthi ufuna ukuyicebisa yena. Ngizoyithatha ngiyihlabela uNkulunkulu. Kodwa iBhayibheli lithi umyalo ubuthe bulala yonke into. Okukhuluphele nokusacile. Lithi iBhayibheli waseyicabangela ukuthi ke angikushiye lokhu ngikushiyela uNkulunkulu. Disobedience bazalwane leyo. Kufana nomama lapha ebandleni bazalwane siya titha ishumi. Futhi akekho umzalwane onenkinga nalokho ekhonza la. Siyakwenza lokho siya titha usezweni. Akusho ukuthi ke uma ungathayitanga uthi wena ngizokhipha ifree will. Hallelujah bazalwane. Ngenza isibonelo ngasenza ngemali nengixolele. Kodwa nalokho kuyiyo disobedient. Uya obey the tithing, uobey the offering.
awuzukwenza substitution uthi wenzela uNkulunkulu ifavor. Hallelujah bazalwane. That is a disobedience. And lithi iBhayibheli ke lokho kwamkhosta ukuthi ezintweni akuthiwa ayibulale wangayibulala. Wathi lezi zikhuluphele zifanele uke altare lomdala wensuku. Selethi iBhayibheli ke lokho kwamenza isihlalo sakhe sashika. Awuhlaliseki with disobedience. Ubukhosi bakho nje buyantanta because you disobeyed. Ukungamlalela uNkulunkulu kukwenza ungabinayo comfort nalapho hleli khona because you are disobedient. Wenza into uNkulunkulu athe singayenzi wena uyayenza. Ukwenza lokho ukwenza ungahlali ube nokuthula. Kuma kungakhostanga ukuphila kwakho kuzokhosta your destiny. Bese kuthiwa uthakathiwe kanti no. Disobedient. Hallelujah. Okugcina ngifuna ukuvala ngaye. Kwakhishwa umyalelo lapha kwizenzo bazalwane. Sengiqedile ukufunda apostoli. Kwathiwa akudayiswe konke okudayiswayo kulethwe endlini yenkosi. uAnanias kanye ke ngazi noma indoda yakhe noma ubani lo. Hallelujah. Kodwa lithi iBhayibheli ke bakwenza lokho. Badayisa. Ngiyabonga. Base beshiya ingxenye. Lithi iBhayibheli okokuqala nje baqamba amangaphambi kwaMoya Engcwele. Number 2, baba disobedient. Bekuthiwe akudayiswe konke kulethwe enyaweni zabapostoli. Wena ucabangela iphakethe lakho. Lithi iBhayibheli wafaka oqala bambuza. Ngabe iyo yonke imali oyidayisile le? Wavumela phezulu. Ifasalo ngiyathandaza eGabheni lika Jesu. Ukuthi uNkulunkulu asilekelele. Ungabi disobedience to that level. Hlule ngisho usubuzo wabapostoli. Wenzile no1 no2 phambi kwaMoya Engcwele. Uthi no angwenza. Because khona abantu abapretenda engathi ba right naphambi kwaMoya Engcwele. Kuthiwa ngenxa ukuthi ke uqamba amanga phambi kwaMoya Engcwele nathi abapostoli. Lithi iBhayibheli wafela khona lapho. Wangaba ngisho nane memorial service lediyenzayo. Wangaphuthunyiswa ngisho emakhazeni. Kwabe izinsizwa kwathiwa kambelwe. Wafakwa la emgodini. No malokazana wakhe noma lo ayithandana naye akamzilelanga. Futhi akazi ukuthi washo naphi. Ngoba lithi iBhayibheli kwafakwa yena waqamba amanga wambelwa. Kwase kulandwa naye. Ngiyathandaza nje bazalwane ukuthi ungaqamba amanga uzuvunyelwa unkosikazi uqamba amanga naye. Amen. Hallelujah. Inkemba ke suka isidla ngempela ke lapho. Indoda yakho unama umshono uzunamanga noma makhona kumanga. Akasekho nokhuzo omunye. Kuhlulela kusendlini. Kufa omunye ngamncwaba omunye. Because abantu bakhona banamanga and ba disobedient. Lithi iBhayibheli walandela wesibili olandelayo ngiyathandaza. Bamnika ama questions amabili. Ilokhu nenikudayisile nitholele imali na. Oh madoda umsholo bavumela phezulu ayiyo lesithole baba mpastor. Hey bazalwane, it is obedience bazalwane. Sengiyathandaza very short bazalwane. Ngidlula kutheni sikuthandazela ukuthi singabi neshwa elinjengalelo. Niqamba amanga emndenini wonke. Amen. Ngisho ingane zakhona siqamba amanga, ubaba khona qamba amanga, ubaba wakhona unamanga. Lithi iBhayibheli wangena wesibili ke wafa. Wangena ngiyabonga
nalo wesibili bambuza imibuzo kwenzakaleni wathi imali iyo yonke lempostoli ezidayise ngayo iyo yonke le uthe esesho njalo kwathiwa wena utholakala unamanga phambi kwethu naphambi kwaMoya Ngcwele ngenxa ke yamanga owaqamba iBhayibheli phela lishilo ungaqambi amanga ukwenza lokho ungamlaleli uNkulunkulu. You are disobedience to the word of God. Disobedience ke iyaba nesahlulelo esisheshayo. Ayilindi uzulala emangcwabeni sometimes. To disobey kuba nama consequences sometimes immediately. Ungamlaleli uNkulunkulu kukhosta manje. Uthi ufa nje seqediwe ngawo. Ngoba ungamlalela uNkulunkulu kuyakhosta. Akukho cheap. Amen. uNkulunkulu nje ungishusha ngaleyo nto leyo ukuthi angikhumbuze ibandla that we need to obey the Lord. Amen. Mlalela uhlabelela uthe noma isimo singavumi uyalalelwa. Ukobhe uNkulunkulu bazalwane uphambana neflesh, uphambana nemthetho, uphambana nezinto eziningi ezibekwe phambi kwakho ukumlalela uNkulunkulu. And bazalwane ukumlalela uNkulunkulu, to be obedient to the voice of the Lord kuyakhosta. Sometimes ukuba disobedience to the voice of the Lord kukhosta ubomi, kukhosta destiny. Amen. Message yami mfishane apostoli. Let's obey the voice of the Lord. Wena waziyo ukukhulunyweni izwi laNkulunkulu litheni ngobomi bakho, be obedient. But ukuba obedient akwenzi, bazange ngifuna ukuemphasize le, akwenzi ungalawuleki. Amen. Cela simengenya. Umthandazo wami kule service, let us be obedient to the Lord. Asenze lokho uNkulunkulu athi asikwenze. uNkulunkulu methi yenza ukuthi kwenze. Futhi methi kwenze manje, wena uthi uzokwenza kusasa. Kukuyito disobedient leyo. Awukwazi ukunegotiate noNkulunkulu. uNkulunkulu uthi yenza into manje uthi Nkosi ngizobona kusasa. That is disobedient. uNkulunkulu ufuna abantu abazomlalela, abantu abazokwenza njengalokesho. Apostle uthema ishumayela la bazalwane ku first day ku session yoqala wathi isikhathi sepresence kaNkulunkulu. Ezinye zezinto that attract nezidraw iattention kaNkulunkulu kubantu ukuthi abantu babe obedient. Amen. Let us be obedient to the will and to the word of God. Ngavumi ngisho abangani bakudeceive. Unfortunately bazalwane iBhayibheli likhulume kabuhlungu. Lathi naba khethiweyo kungenzeka badeceive. Babe bengadeceive wako Satan. Kuyobe kuyabantu nje athi sisindiswe nawe. Noma singayijolela nje senze nomi kanjani. Sisindiswe sobabili. Ngoba uthi ujala nomuntu osindisiwe akwenza ukuthi isono sibe ngcono. Hallelujah. Nokuthi uapproachwe inceke kaNkulunkulu akwenza ukuthi kube cheap ukuthi usungasidli isono. Hallelujah. Ayikho into eyehlisa ukungamlalela uNkulunkulu kube normal. Noma ngabe nikhonza ndawonye, but disobedient is disobedient. Asikho isono esamukelayo because esabazalwane. We are all required uba silalele impimbo kaNkulunkulu phakathi kwabantu esikhonza nabo. Simlalele uNkulunkulu. Kuyabiza that we listen carefully and sibe nendlela
indlela esilalela ngayo uNkulunkulu and senze lokho kade asikwenzi. Ungalawi anything ekudisivayo ukuba ungamlalela uNkulunkulu. Lo mprofeti esimfundile lithi iBhayibheli esenza imangaliso waphilisa isandla eshwabele senkosi. Kwangamenza uthi mengasalaleli atrithwe kangcono. Ungahamba kahle izolo but ungalaleli kwakho namhlanje kukhoste. Amen. Awubi faithful ngenyanga yodwa eshumini kwenye inyanga usayikhiphi. You are disobedient. Amen. Awukwazi ukumlalela uNkulunkulu ebusheni masumdala ungamlaleli. Ayikho into ethi siphathe kahle umncane bese enza umathanda usumdala. That is disobedient. uNkulunkulu nje ungithumbela lokho bazalwane ukuthi let us obey izwi likaNkulunkulu. Singavumeli nawo imaphi imthunzi eminye ngaphandle ehlele eBhethele singalazi. Sazi leli iBhethele. Haleluya bazalwane. iBhethele liqondisayo ukuthi la asenzi kanje. Haleluya bazalwane. Haleluya. Cela indlela ngithandaza. Umthandaza esuthandazelayo ukuthi Nkosi noma yini eqhamuka endleleni yami, help me not to disobey. Amen. Because ezinye zezinto lokho ama destiny ukungamlalela uNkulunkulu. Cela ukulalela Nkosi kusuka manje kuthi konke okushayo bese ngiyakwenza. Because kuyenzeka with disobedience yokuqala ungafi. Kodwa ke sothandaza ukuthi njengoba ungafanga ubungalalelanga uNkulunkulu akurestore akubusele back to your destiny. Because it's repentance that is required that will put people back to obedience again. Cela sonke sithandazele. Sisentabeni yaseShowe. SiseBhethele lakho Nkosi. Silapha igidigidini zaingelosi. Siphakathi kwazo umuzo ongcwele owakhe entabeni ungesitheke. Izwi lakho Nkosi esilifundayo lisikhumbuza ukumlalela uNkulunkulu. Lisikhumbuza ukumlalela uNkulunkulu. Ukuthi noma ngaba imapha ama force aqhamukayo. Uma sinqaba imali ukuthi sideceive ngemali. Uma sinqaba inkemba kungavuki nanto yinye ezosenza sibe disobedient. Uma sirefusile izinto zezwe siyathandaza ukuthi ngabe khona into ezovuka isenze singamlalela uNkulunkulu. Silapha Nkosi uNkulunkulu okhuluma nathi sizwe. Uyinkosi ezulwini. Siza Nkosi ukungalaleli kwethu. Usithumbele ukulaleleni. Into esifundayo disobedient i-cost iyasishifta isiphuca ikusasa isiphuca ubukhosi isiphuca inguna phakathi ukungalaleli kusisa kwalasha. Siyathandaza Nkosi ukuba usithumbele ukulaleleni. Siyathandaza uNkulunkulu ukuba usithumbele ukulaleleni. Oh Lord, we are praying. SiseBhethele sinabathandaza. Hena mana hanuka palose tata. Hina hako hahaleshe pali. Sinabathandazayo uNkulunkulu. Sinabathandazayo uNkulunkulu. Ithina bathandazayo. Thina bathandazayo. Ngiyacela sithandaze liphanena halikathe phathusetai. Oh Lord, siyathandaza ukuba uthumbe ingqondo zethu uyithumbele ukulaleleni. Sicela ukulalela kule conference. Siyazi usazokhuluma nathi kaningi futhi usukhulume nathi kaningi. Sithandazela indlebe zethu sikulalele bese siyenza lokho kusho. Sithandazela ukwenza
izwi lakho Nkosi. Sithandazela ukuba obedient. Sithandazela inyama yethu ingafuni, but sibe obedient. Sibe set apart. Sihlukanise uNkulunkulu nokungalaleli kwezwi lakho. Thumba ingqondo zethu. Sikulalele emndenini yethu. Sikulalele emasontweni. Sikulalele emsebenzini. Sikulalele sihambe esitradini. Sikulalele ibandla lingasiboni. Sikulalele phambi kwabaholi. Siyathandaza that we may be obedient to the voice of the Lord. Sithandazela abasha bethu. Sithandazela abadala bethu. Sithumbe kulomhlangano. Sithumbe kulomhlangano. Ukhulume kanye senze kalishumi. Khulume kanye silalele kalishumi. Siyathandaza Nkosi ukuthi yonke into ozoyikhuluma kusuka manje nosuyikhulumile kube ukuthi siyayenza without hesitate, because kunesahlulele engamlaleli uNkulunkulu. Siyakubonga Nkosi. Sikubongile Nkosi ntambama. Sikubongile kakhulu. Sikubongile kakhulu Nkosi. Ibandla lakho ithi siphambi kwakho. Silekelele Nkosi, siyathandaza ukuba basiphuma lapha siya ngaphandle sibe abantu abazozwa izwi likaNkulunkulu, because lithi iBhayibheli nevoice yesitha yafika ensimini yakhuluma okuphambene nezwi. Siyathandaza zonke izinto ezikhulunywayo zi-contrary to the word of God. Sivula amehlo ukuba sibone. Baba wethu ongcwele, siyathandaza kule ndawo. Help us to be obedient. Sisize sikhiphe ibhethele libe ibhethele. Kube indawo yesizukulwane ngesizukulwane. Uzubuye. Cela ibandla lithi amen. Cela sikhwabule izandla umoya ongcwele bazalwane. Hallelujah. Cela ukudedela ubaba eze ngaphambili egameni likaJesu. Shaya izandla abazana zafika egameni likaJesu. Cela shayela uNkulunkulu izandla enkulu bathandakayo. Simnikeza uduma nesibongo. Cela yonke inikeza uNkulunkulu indumiso ekungeyakhe. Siyabonga Nkosi. Ukulalela kwesinye isikhathi yebo kubizu